Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu kanye Uthando Nesthembu. Tirelo uthi uzodila nalaba akade bembullisha or uzodlala nabo igame. Angisakwazi ukuthola kahle ipost ukuthi beyithini iphelele, kodwa la kumayelana nepost ebiyenziwa ngengane yaTirelo. Mina ngicela nje ukuthi le enganeni ke mhlawumbe enganeni ngoba iqiniso vele yasabeka. Yo guys, mina ngibone izinto ezintsha ngabantu besifazane engiyifundile. Laba badala futhi okuyona into engishiye ngiconfused kakhulu. Okwengane akungaqanjwa manga. Kade beyibelesela ingane, ubhebise ngabakho kade. Tirelo ke bebeyinikeza isizathu sokuthi wathini baze bathi yena uyayifaka kakhulu khona othi ngisho indaba yasine no abo wayifaka. Ngoba niyayazi ishow kangaka nisuke niweqelani pho amaphathi eshow noma nizwenenzela ukuthi ningalikhuluma iqiniso. UTirelo kule ndaba ya abo nosine bamcela ingane lezi zakamsele zacela kuTirelo. Yikho phela size shuthu sewumkabhodi full. Bamcela uTirelo base sicela usisiza ngosine. Kuqala usine bathi akakhulume naye. Hayibo, ngeke guys, kulungile engabe ifavor yakho ungamthandi, kulungile vele akusinto kufanele uphoqelwe kuyona leyo. Kodwa masuqama manga uTirelo kulawo episode ngikhumbula ngakazi ukuthi beku episode 11 or 12. Ngikhumbula ukuthi ngaze ngakunaka nalokho ngathi hayibo, ingaze zakamsele kuseyigxishe kangaka kuTirelo. Bamcela akazifakanga, bamcela. Ngifuna uzogcizelela leyo part lokuthi guys kuningi. Kodwa into eyosiza kithina abadala uma sizoba nendlela yokuthi siyakha iqiniso alenzeke. Leyo kuhlasela ingane encane engakhulumi. Futhi hayi ukuthi bekuba nebreak. Khona abanyanya ngisho ukuthi umsele kuyayipost. Bayasho hayi ukuthi phela bafihlile, basho lapha kwi-page lamsele ngithi hayibo nje umkhulu wengane mayiposta pho kunani bazi ngani futhi ukuthi hayibo guys, abanye ngitshele mina indlela engibuka ngayo ngathi lo yamndini wamsele banendlela yokuthi kufanele bephile kanjani. Yabo zikhona izinto vele esiba nemibuzo ngazo ngokuthi bavela ku-TV show, kodwa khona laba abababuka nje ukuthi kufanele benze njena, besuke la benze lokhu, bedle lokhu namhlanje, izithombe zabo ku-social media fanele beqale bethini. Khona othi uyofuna i-comment section. Cha mina ngiyahleka Nkosi yami, ngoba ukuhleka kwesinye isikhathi kuvele kufike. Ukufunda i-comment section uthi hayibo inganekwane njani lena. Ufuna i-comment section lapha kubaba umsele ku-Instagram. Ufuna i-comment section uthi hayibo uyabo ugcina uyitshela ukuthi hey laba baze nge-chaos shuthi nje ba-create lama-account benzela ukuthi begange. Mina ngisola lokho because angiboni ukuthi ukhona ozosebenzisa i-account yakhe yangempela kubonakala isithombe sakhe enze lento. Benza nje lo doti ngoba bazi ukuthi vele ayizutraceka le account because usebenzisa i-fake account or ghost account, bebhaleke le izinto abayibhalayo. Okwengane kaTirelo bekufanele kodwa betholwe hayi ukuthi yedwa bethole ongenziwa ngabo isifundo sikwenzela ukuthi nje bengaphinde bebhuyishe ingane. Ukhona owake wabhala ngaphuma ngazi sengaphuma nini egroupini, ngeke ngithi ngiyakhumbula ukuthi ngiphume nini, kodwa leso sikhathi lesingaphuma ngaso ila kukhona obhalile ukuthi ngicela niyeke umntwana ngoba ingane ayingene, niwomama niwogogo. Owaphendula wathi ingane ebhala shuthi into ayivumelana ngayo yini, ingane ifela izono zikanina. Angazi kanjani bavumelana nje baba baningi besho leyo nto ukuthi angeke size siyeke. Uma futhi uzofika nokuthi ufuna i-attention kakade vele nimfaka. Into engiyazi ukuthi bona basho ukuthi season 3 manje. Mina lo season 3
ngibona ukuthi yabona nje ngoba kwenzeka kanje kusizini sokuphela kwabo kwaphela kanje usizini 3 kuzoba worse khona abanye bazozizwa ngathi bayaphambana serious. Khona uthi uSibindi naye kade ebhulisha ethule akaphendula. Anyazi shuthi le family hayibo. Khona uthi nje uSibindi kade ebhulisha ethule lindela useason 3. Useason 3 usobona season 3 ukuthi uSibindi ubethule yini ngoba uthi nje uSibindi kade ethule kanjani uTirelo ke ubhala ukuthi uTirelo unezinye izinto azenzayo abe indirect kodwa season 3 uyaphekwa manje kade wawuphekiwe kodwa wangavuthwa manje ke usuyavuthwa ngoba sebeyaqala beshuza. Mina into engisabayo ukuthi laba abasheshe bephazamiseke bebe abathu emotional bazokwenza njani ngalo season 3 futhi bazoba worse. Waphela lo season 3 uza nalezi impendulo lento ukuthi uSibindi kade ebhulisha uyayazi ubuthule uzobona ku season 3 ukuthi ubethule ngempela yini. Abakamseleko bathatha ingxenye yabo bayenza ibhizinisi ku-TV leli bhizinisi labo linalaba abagcwele ku-social media be-create ama-account laba benza Uthando Nesthembu group Macele Mayeni kwehlele ey'nganeni Izingane Zesthembu group bazi kahle ukuthi ababuka ishow yabo and banendlela yokuxoxa nabo ku-TV. Kodwa-ke ngakakhohlwa uTirelo uthi ubesekhathele yena bandla kubi yazi into embi ile ukuthi owenza lento athi samavuyokazi manje umfakelani uvuyo igama lakhe why kungcono kube kuvele kube ngathi ukubhodla wena ngoba nje hayibo usabathe uyafuna samavuyokazi lapho uvuya akasho lutho ku-social media akasho lutho ku-social media bakukhomenta ngisho nangey'ngane khona omunye wazi wabhala ukuthi angazi iy'ngane iy'ntandane angazi injani kodwa zishuthi into kusayisisho angazi ukuthi intandane ibanjani kodwa kusho ukuthi intandane iyakhula ngase mina hayibo ingane ziyintandane kanjani abazali bekhona bobabili ukuthi behlukene wayuza uthi ubhali ukuthi intandane angazi injani bahlukene kodwa bobabili bayaphila intandane kanti hayi we guys lapha yana ibuye kusabisa ezinye izinto ezifundayo and bayavumelana. Angazi ukuthi kodwa ngakhishwa ile post le iyayihambisana neBhayibheli phakathi kodwa leyo nto leyo ivumelana nokuthi bazoqhubeka bebhulishe ingane ngoba ifela izono zamakwayo ngathi hayi kanti shuthi ku-serious phela ikhona into ebona ukuthi abanye bayayenza nje bedlala uthi hayi kodwa nizokhathala-ke leli hlaya leni lizo-expire ubone ukuthi hayi akusohlaya lapho abantu bayagula serious baney'nkinga and bazobambelela noma yini ezokwazi ukubasiza kule phathi yabo ethukuthele-ke besebenzise leyo nto leyo ngoba nje umdala uthi ingane ifele izono zamawayo ube wenza into e-wrong ibizwa ngani leyo nto. Namanje-ke bathi abanandaba ngoba uTirelo hayi ngivale le video kodwa season 3 uyeza sisazoqhubeka nokuxoxa guys ngiyaxoxa ngoba ngiyahluleka ukubuka ama-TV shows kahle ngiqede yingakho ngiloba ngicoshe imibuzo ngiphendule imibuzo ngesikhathi ngiphendula umbuzo ovelile kuba ivideo end ila omunye osezothi indaba enjani kade mina ngiya-understand into esengithi ngiyenza manje ngenxa yesikhathi esengidlula ukuthi ngibuyele ku-TV or ngibuyele ku-Showmax ngibuke ama-TV shows i-episode iphelele. So sengithatha umbuzo because ezinye izinto ngiyayikhumbula nangu nje okhuluma ngokuthi uTirelo ubeyifaka ngisho ku-Abo Nosne ku-Abo Nosne ngisho ngahamba uyobuka bafika abantwana bamseko beza kuTirelo bathi sinenkinga noSne cela usize ngoSne ngase mina hawu ade bengamjwayele usize manje sebemjwayele kangakanani esize basize ngisho ey'ndabeni zabo yebo. Kwaphinde futhi sekukhulunywa angithi ibona babekhomba abantwana ukuthi bakhuluma ngani akuthuli akukhulunywa wakhuluma uTirelo bamyeka waqeda
Ngobani? Ucelwe yibona. Wathi uTirelo into ayitholayo kule y'nkinga zabo, uSne udinga ukuthi ahlonishwe as usisi omdala. Kukhona nokunye ngaze ngayibonanga esewumkabhuti esephakathi kwama-siblings phela esolve iy'nkinga. Uyabo, uSqueezer uqinile, yabo indlela abenza ngayo. Useason 2 nje ngangibona ukuthi abantwana basesayidini labo kuvelile. Wena usuwenza ngathi uvele baxabanile abantwana waseyafika-ke bamcela. Uhambe uyibukisise leyo episode. Bamcela ngikhumbula kahle ngoba nami ngathi cha uTirelo kusesemzumbe phakathi. Mase bezomcela ngisho ukuthi ebaxazulele iy'nkinga zabo angazazi ukuthi iqalephi. Washo lokho yena wathi uSne usisweni omdala engikutholayo ukuthi khona okunye okufanele ukuthi kulungasathi khona okunye okufanele ukuthi kulungiswe, okunye nje akucelayo nje inhlonipho. Inhlonipho. Kodwa nje kwathiwa Sne wena Tirelo sicela usisiza ngoSne. Basho njalo base sicela usisiza ngoSne. Nina liyasho niyayazi futhi niyakhetha. Nikhethe indawana. Leya episode 13 ngiyolobo ngisho uDu. Umuntu omdala siwake wabona amantombazane elwa before labafana. Elela umfana. Akusiyinto ongayibamba le ey'nganeni uzuthi hey uzobaphatha kanjani ngoba bethi hey futhi nje mina ngazi uSanto ngiphume ey'ndaweni ey'njani. Sena khona abanye befuna ukugazana, abanye bephathana nocelemba. Kodwa usuthi uyayibuka lento ukuthi ijulephi ngoba lo mfana unje. Lo mfana nje uyichaos, uzoletha ichaos empilweni yakho. Why uzufuna ukushaya le ntombazane? Yindlela abasuke becabanga ngayo ngaleso sikhathi. Ilento leyo ukuthi mawumdala wena ubuka into ngendlela ehlukile, nokuthi wena into mawungekho kuyo ukwazi ukuyibona kahle. Bamile ku-episode 13, episode 13 ujustifya leya engayabo ukuthi bekwazi ukuqhubeka nokubhulisha uTirelo. Kodwa into engiyaziyo kuloya episode 18 kwaphuma nje amagama angekho right kubona bonke. Ugcwele ubhanqa enhloko. Akusiyo ukuncoma lokho. So nje zamani ukwenza iqiniso manje ngafuna ukuthi ngigcine nivela kuleya show sentrend. Kuleya TV show ngoba leya TV show izotrenda njengoba itrend iladi iphela. Mase gcine sekuvela ubuso bukasisi lapha nomuhle kodwa kuthiwa ingqondo yakhe injani ebhulisha ingane. Uvela ugogo laphayana mhlawumbe befihleke abazukulu bakhe kuthiwa nangu ugogo nokuba ugogo kodwa ubhulisha ingane. Into ozoyithini leyo? Hayi. Bye.